Hlale kwinto okwazi ukuthi sikhulume nawe kuyichannel igama kuphasona inkulunkulu engathi ngakulonde ubusise siyazehlisa sayithoba kuwena yenze okufanele yenze okubalekile ungaka like ungasubscribe ungaba imember yale channel kanti kakhulu uma usubscribeile phinda ubuye wabheka ama video sinabantu abaningi abasubscribeile but sinabantu abayifew ababukayo only hundreds of them sibheka la iphupho lika Sibusiso Frederick 3994 Sibusiso Frederick 3994 so uthi ke la ngivuka ngihleka ngathi ngibukela umabonakude umdlalo uthile kepha semsebenzini futhi la uphupha I don't know if it's a dream again ngivuka ngihleka ngathi ngibukela umabonakude umdlalo uthile kepha semsebenzini ngiphupha ngihleka no ngivuka ngihleka my but it's a dream let's say it's a dream let's assume ukuthi uphupha ngikhuluma ubuka umabonakude la mina ke singakusho ngomabonakude umabonakude i-TV i-television one uma uphupha umabonakude kuwuphawu luhluma kudlala inhlelo ezimnandi ngoba lokho sokusho ukuthi lindela isikhathi esihle nomzuzu wenjabulo nokwaneliseka empilweni. Number 2 uma uphupha futhi umabonakude kuwuphawu olubike uma kudlala inhlelo ezibhlungu ngoba lokho sekusho umzuzu weyilingo umzuzu wesivivinyo nezihibe ezizofika ungalindele. 3 uma uphupha futhi umabonakude kuwuphawu olungelubi uma ufunda indaba lungasho ukuthi kunodaba odinga ukulidalula futhi uzolidalula mhlawumbe kwabanye abantu maduzane. 4 uma uphupha futhi umabonakude kuwuphawu olungelubi uma omunye umuntu efunda indaba lokho ngasho lo muntu kunodaba olukhulu noma olubucayi afiswa ukulusho futhi uzoluzwa wena esikhathini esiza eseduzane ngeze ukuthi ugcine kutshelile noma uzotshela abanye bese liyafinyelela futhi kuwe. 5 uma uphupha futhi umabonakude kuwuphawu olubike uma kudlala ifilimu losho ukuthi zilungiselele isigameko ezingalindelekile ezizokwehlela wena maduze esifana ncamashini nalezi kade uzibukela lapha kuleya film uma kube kudlala ifilimu elibhluku ifilimu elibi ifilimu la kulinyazwana khona futhi ke kunalezo gemegeme engahlezi ezilekade uzibona lapha esizokwenzeka nje empilweni yakho. Number 6 uma ubona ukuthi kuwuphawu hluma izinhlelo uzibuka usemsebenzini zimnandi futhi zithokozisa ngoba lokho kungasho ukuthi hayi man kunezindaba nezinguquko ezinhle ezingathi zenzeke emsebenzini noma emkhakheni wakho yabona. Number 7 uma uphupha umabonakude kuwuphawu olubi uma inhlelo noma umabonakude uphukile asisho nje mangezeka umabonakude uphukile lusho inkinga ezizophazamisa injabulo nempumelelo yabona. Uma kenza futhi umabonakude uphawu luhluma uthenga lusho ulindele amathuba amahle kakhulu esikhathini esizayo noma kungalindela impumelelo noma lindela uku-achieve certain things oyehlelile but besibeka nje umabonakude umabonakude mophupha i-television mophupha i-TV yabo. Be blessed. May God bless you.